Babukela abahle kanibingelela nine enikhona emakhaya okhuluma umthandazo uDlamini ePetretief eMpumalanga. Dala ngangigcina kodwa ngisekhona futhi nguyinani ngithanda kakhulu kwela bakhona emakhaya. Lela lapha ngibukela khona ekhaya. Uma ngabe baba wakho abebhema iboxer noma abhema isnaf noma phuza umcombothi. Lento leyo bamse uyithenge isikhathi esiningi uyibeke phambi kwakho bese uyaphahla ngayo uma ukhuluma nayo. But iwayini kufuna ibe khona mathola bene umuntu ophahlako ukuze uzawulunga uyahamba enyangeni ufuna umendo ufuna umshado make sure ukuthi uyaphahla. uNkulunkulu unamandla uNkulunkulu ongabona kodwa yazi ukuthi isihlahla uma ngabe shothini impande zaso zingakaqini kahle asikwazi ukuba namandla lesihlahla leso. Once ujiba impande siyabuna ama orange akhona abamunyu uyabona. So ke nawe uma into zakho zingahambi ehle from emsamo noma inganangakani imvula ngeke kuze kulunge lutho noma uNkulunkulu angablessa kangakanani uma ngabe wena wayethela abazali bakho ayikho into ezawulunga umbukelo khona ekhaya uyafuna awufuni abaningi benu banikhohlisa bese manje uzasebenza umusa usebenza iwasho isebenza abantu besinto abasebenzi no akhambi kanjalo. Abaningi abantu abaphumelele njengami nje ngasoke ngishintshe mina after 2 years ngikholwe sindisiwe ngihamba noJesu mina manje ngisho ngoba sengiright sengihambe zonke le inyanga zangisiza abathandazi aya kuphinda kuphi ngaba nento efaka imali jikithi sengiyakholwa ngisindisiwe yembukelo khona ekhaya ngithi mina asigugi nemagcolo sevana kami wena la ukhona khona bheka ukuthi usimile na uright na uNkulunkulu unamandla njengoba ngisho futhi ngibukele khona ekhaya but make sure ukuthi uyaphahla manje angisabi uthenga iboxer umkhulu lobaba wayebhema iboxer ngogama oyithandaza mina ngizokhuleka ubaba besayona abhizi ngeyiwasho iwasho ziba busy ngazo mina futhi namhlanje ngemabandla. So ngithi uNkulunkulu angibusa kakhulu angibless kakhulu abazali bami maselile ema-20 nababona ukuthi ngizahamba endleleni yabo umbukelo khona ekhaya sihlupheka nje sehla amasiko sikholiwe thina sindisiwe thina mina nginamandla mina namhlanje ngithelele ebusuku wafika inkanyamba ayibona ishaya umbane yaphezulu ngasho ukuthi mina into engiyiphuphile ngiyikhumbula futhi angikhohlwa. So ke umbukelo khona ekhaya awemphuphela into encane engasiza wena egameni likaJesu ngongcwele umbukelo okhona ekhaya ngiyamkhulekela impilo enhle imali yomsebenzi phuphola amahle ngiyamkhulekisa ngithi makareceive lamandla kaNkulunkulu nowabakuwa wasekho emhlabeni bamsingathe bamphilise bamcinisa ayibona impumelelo yemali eyomsebenzi kuphela isichitho liphunga lelibi amabhadi amashwa ashade notsholo thenga imoto aganwe aphumelele kuphila izingozi osejela khululeke sesibhedlela bese uyaphila egameni likaJesu ngongcwele niwathosa amahle amathemba ngithi nithemba maliphakame libe khona lithemba alibulele igama likaJesu uNkulunkulu amandla ubusiseka mbukelo khona ekhaya. I'm a prophet. God bless you. Amen.